Sinibingelele nonke egameni lomfeli wethu uJesu Kristu. Intshumayelo yethu namhlanje sobe siyithulelwa umfethu uSanele Ngobese phansi kwesihloko esithi uthando lomthathu emunye. uNkulunkulu uthando ngoba umthathu emunye. uNkulunkulu akekho umthathu emunye, ngabe uthando lwakhe alukho njenganalokho silibona eBhayibhelini. Ngabe umhlaba awukho njengoba siwubona, ngabe abantu abekho njengoba sibabona, ngabe insindisa ayikho njengoba siyibona. Kodwa zonke izinto zikanje ngoba ukuthanda kukaNkulunkulu kwakhele ekutheni umthathu emunye. Ngathanda kakhulu ukuthi ngikuyalela incwadi ekuthiwa i-Delighting in Trinity ebhalwe nguMichael Reeves. Lo myalezo ngokuthathiselwa eBhayibhelini ugqugquzelwe kakhulu yileyo ncwadi. Ngingathanda ukuba silibheke uthando lukaNkulunkulu umthathu emunye. Siqale nje silibheke kumsebenzi wokudala. Uma sifunda incwadi kaIsaiah 64 verse 8, siyambona uNkulunkulu Baba kukhulunywa ngaye lapho njengomenzi wabantu, njengombumbi wabantu. Efundeka kanje, kodwa manje simakade ungubaba, thina siyibumba, wena ungumbumbi wethu, sonke singumsebenzi wesandla sakho. Siyabona la ukuthi uNkulunkulu Baba isiqu sokuqala somthathu emunye, singumenzi wabantu, singumdali. Mawufuna incwadi kumaHebheru sahluko 1 verse 10, amazwi ashiwo isiqu sokuqala uNkulunkulu Baba ewasho kwisiqu sesibili uNkulunkulu Indodana okunguJesu Kristu afundeka kanje kuleli verse: wena Nkosi ekuqaleni wabeka isisekelo somhlaba, amazulu angumsebenzi wezandla zakho. Sibona uJesu Kristu, uNkulunkulu Baba ukhuluma ngoJesu Kristu, umveza ukuthi nguye odalile, nguye ongumdali. Uma sibheka uGenesis isahluko 1 verse 2, siyafunda lapho ukuba umoya kaNkulunkulu wayezulazula, lisho njalo iBhayibheli lesizulu elithi uma lapho elithathiselwa khona leli gama alisho nje ukuzulazula kokungazi ukuthi kwenzakalani, kodwa igama elichaza ukufukamela. Uma umqondo lo ukuthi inkukhu mayifukamele amaqanda isuke ivikele, isuke inikezela impilo ukuze kuzoba khona impilo kulamaqanda inkukhu ewafukamele. Kanjalo nomoya oyingcwele uma kuthiwa wayezulazula, igama ekuthathiselwa kulona yilelo lokuba elinika umqondo ukuthi umoya oyingcwele yena wayefukamele umhlaba wonke usudaliwe. Elithi iBhayibheli it was void. Umoya oyingcwele wasesewufukamela wonke umhlaba, ewunikezela impilo. Uma sifunda futhi nencwadi kaJobe sahluko 33 verse 4,
ufundeka kanje umoya kaNkuluNkulu ungenzile nokuphefumula kukaSomandla kunginika ukuphila. Sibona lana okhulumayo eveza ukuthi ngumoya oyingcwele omenzile, umoya oyingcwele ungumenzi wakhe. Ngakho siyambona umoya oyingcwele isiqu sesithathu sikaNkuluNkulu, eyingxenye edala naye, uyise, indodana, umoya oyingcwele, umdali. Uyise uyadala, indodana iyadala, umoya oyingcwele uyadala. Buka umsuka wakho konke. Asike sibuke umsuka wezinto zonke. Uma ufunda incwadi lapha kwabaseKolose isahluko 1:16 ifundeka kanje: ngokuba konke kwadalwa ngayo, ungayo lo ukhuluma ngoJesu, okusezulwini nokusemhlabeni, okubonwayo nokungabonwayo, nakuba kuyizihlalo zobukhosi noma imibuso noma izikhulu noma iziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. So esikufunda kuleli verse ukuba indalo yonke, nazo zonke izinto ezidaliwe ezulwini nasemhlabeni, yonke indawo lapho kukhona khona indalo, ungacabanga nendalo esingakaze siyibone, ngisho ingelo sezulwini nezulu uqobo lwayo, konke lokho kudalwe ngayo, kudalwe nguJesu. Amazwi ke ngifisa siwaqaphele kakhulu, awumsuka wezinto zonke. Nawa ngasekugcineni kwaleli verse athi kwadalelwa yona. So umhlaba, njengoba sibona uyise, indodana, umoya oyingcwele bebambisene bedala, benza zonke izinto, kwenzelwa uJesu, kudalelwa umsuka wezinto zonke, ukuthi yonke lento eyenziwayo yenzelwa uJesu. Buka ukuthi kungani yenzelwa uJesu. Uma ufunda lapha incwadi kaJohn 17:24, nawo amazwi kaJesu uma ekhuleka uthi, Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona babe nami lapho ngikhona, ukuze bayibone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda umhlaba ungakasekelwa. Indodana ithi wangithanda umhlaba ungakasekelwa. Amazwi isiqu sesibili siwabhekise kwisiqu sokuqala sobuNkulunkulu, wangithanda umhlaba ungakasekelwa. Ngamanye amazwi, kudalwa nje kubambisana ubuthathu bezulu budala ingenxa yokuthi uyise wayithanda indodana kusuka emaphakadeni. Indaba yokuba khona kwempilo yonke isuka othandweni lwaphakade, phakathi kukaNkulunkulu Baba analo nalubhekise kuNkulunkulu Ndodana. Akadalanga ke ngoba edingile noma mhlambe wayenisizungu, kodwa wanquma ukuthi adale ngoba uthanda indodana. Wayesesedala konke ngayo edalela yona. Yingakho ke sibona iziqu zontathu zobuNkulunkulu zibambisene kusuka othandweni
oluphakathi komthathu emunye. Futhi ke yilona lolu thando olulungisa umonakalo owenziwe abantu. Uma sekungena isono emhlabeni singena ngomuntu, uNkulunkulu wathathisela kulo lolu thando ukuba amise insindiso. Uma sifunda incwadi yokuqala kaJohane isahluko 4 verse 8 kuya 9 ifundeka kanje: ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu walubonakalisa kithi ngokuthi athumele ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Esikufundayo la ukuba uNkulunkulu Baba uluthando. Uluthando. Shuthi uthanda nje indodana ngoba vele yena uluthando. Uverse 9 besathi uthando lukaNkulunkulu walubonakalisa kithi ngokuthi athumele ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. So siyabona-ke la ukuthi insindiso ukuba sibuyisane noNkulunkulu kusukele ekutheni yena uNkulunkulu uluthando. Uma sifunda incwadi yabase-Efesi isahluko 1 verse 4 kuya 5 ifundeka kanje: njengalokhu asikhetha kuye ngothando ungakasekelwa umhlaba ukuba sibe ngcwele singabi nasici phambi kwakhe, wakumisa phambilini ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Siyambona uNkulunkulu uyise ukuba icebo lokusindisa livela kuye. Isiqu sokuqala zonke izinto zivela kuyena, kuyisona isiqu sokuqala esumsunguli wezinto zonke, kuvela kuso izinto zonke. Njengoba sibona necebo lensindiso kusuka othandweni wakhetha. Bese uverse 7 wabase-Efesu 1 ethi esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe ukuthethelelwa kweziphambeko ngokwengcebo yomusa wakhe. La selikhuluma ngoJesu Kristu, isiqu sesibili. Sibona isiqu sesibili okunguJesu Kristu ukuba sihlengwa ngegazi lakhe. Bese uma sihlengile kube ngokuthethelelwa kweziphambeko. Bese kuverse 13 ka 14 kufundeka kanje: kuye nani senilizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, nakholwa nguye futhi nabekwa uphawu ngomoya ongcwele wesithembiso, oyisibambiso sefa lethu, kube ngukuhlengwa kwabangabakhe ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Sibona insindiso la esuka othandweni lukaNkulunkulu alethe kubantu asebonile ukuthi uyise uyakusungula lokho kusungula, uyena ohlunga abantu abakhethe indodana bese ifezekisa ukuxolela kwezono zabantu, bese umoya ongcwele abe yisiqiniseko salensindiso nezethembiso ezifika nayo lensindiso, izethembiso zaphakade, okuyothi uyohlala kubona abantu abasindisiwe baze babe senkazimulweni kaNkulunkulu. Ukulunga, into nje ekuthiwa ukulunga yalahleka ngelanga kungena isono emhlabeni. Kodwa bheka-ke ukuthi ukulunga kuphinde kwaba khona kanjani. Mawufunda incwadi ngoku kaJohane isahluko 14 verse 30 kuya 31 ifundeka kanje: angisezi ukukhuluma nani ngenabe,
ngokuba umbusi walelizwe uyeza, nokho ke akanamandla kimi, kepha ukuze izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba, nokuthi ngenza njengalokhu uBaba engiyalile. Ukulunga lokho, ukwenza njenganalokhu uBaba engiyalile, yikona ukulunga lokho. Insindiso, uJesu esuka ezulwini abe ngumuntu, athathe isimo somuntu, aphile alalele uyise kuze kube uyafa esiphambanweni. Ukwenziswa yini lokhu Jesu? Uverse 31 uthi, kepha ukuze izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba. Konke uJesu ayekwenza wayenzela ukukhombisa uthando analo ngoyise. So siyabona ukuthi uyise wenza izinto ngokuthanda indodana, nendodana yenza izinto ngokuthanda uyise. Uthando lomthathu emunye siyalibona lukapakela ekutheni lubonakala izintweni zonke. Mawuqalaza ubona izihlahla, ubona abantu, ubona ilanga, ubona uthando lolo lomthathu emunye alibhekise, noma uthando oluphakathi komthathu emunye, esinye isiqu silibhekise kwesinye, nesinye silibhekise kwesinye. Kanjalo nensindiso, ukusindiswa kwabantu usuku nosuku, uthando lolo lomthathu emunye oluqinisekisa ukubuyisana kwabantu noNkulunkulu, kubhekwe embusweni ozayo, impilo yaphakade. Umoya oyingcwele ke yena isiqu sesithathu asimuzwe ekhuluma ebhekisa kuyise noma indodana ethi uyayithanda. Kanjalo futhi asizwa uyise nendodana bethi bayamthanda umoya oyingcwele. Asikuboni lokho eBhayibhelini. Kodwa kuyona yonke imisebenzi yalolu thando siyambona kunguye oyiphumelelisayo. Ayipheleli imisebenzi yothando lukayise nolwendodana ngaphandle kukamoya oyingcwele esikubonayo eBhayibhelini. Uma sifunda uLuka isahluko 1 verse 35, uMaria ubuza ingelosi ukuthi uzokhulelwa kanjani njengoba engayazi indoda. Impendulo ithi umoya ongcwele uzakuza phezu kwakho, amandla ophezu konke akusibekele. Ngakho ke lo ongcwele ozakuzalwa uzakubizwa ngokuthi yindodana kaNkulunkulu. Sibona umoya oyingcwele ezophelelisa ukunikela kukayise ngendodana emhlabeni, ebonakalisa uthando lwakhe ukuze abantu baphile ngayo. Umoya oyingcwele yena uyingxenye yokuzalwa kukaJesu, ezalwa yintombi nto. Amandla kamoya oyingcwele ezosibekela umuntu oyisoni ukuze kwakhiwe kube khona umzimba, ukuze uNkulunkulu, isiqu sesibili uJesu Kristu, uNkulunkulu indodana abe nomzimba. Kwadinga ukuthi umoya oyingcwele, isiqu sesithathu somthathu emunye, kube isona esakha umzimba kaJesu Kristu. Umsebenzi loyo wothando lukaNkulunkulu. Siphinde sifunde laphana amazwi afundeka kanje: othunywe nguNkulunkulu ukhuluma amazwi kaNkulunkulu,
ngokuba uNkulunkulu umuphe ngokupheleleyo umoya. Uyise uyayithanda indodana, ngakho-ke unikele konke ezandleni zayo. Incwadi le ngokuka Johane isahluko 3 lapha verse 34 no 35. Esikubonayo la ukuthi esikufundayo, uNkulunkulu uyise unikele ngokupheleleyo umoya oyingcwele phezu kwendodana. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu indodana esemhlabeni, kwakukhona kuye uNkulunkulu umoya oyingcwele ehlezi kuye. Lokhu into eyabonwa nguJohane uMbhapatisi eqeda kubhabhatisa uJesu, wase uJesu ehlela, umoya oyingcwele wase wehlela phezu kukaJesu. Into esifunda kuleli vesi ukuthi ke wehlela ngaphandle kwesilinganiso, wehlela ngokupheleleyo umoya oyingcwele ehlela phezu kukaJesu. Bese uverse 35 usethi uJohane la usethi uyise uyayithanda indodana. So sibona ekwehleni kukamoya oyingcwele ngokuphelele, bese sekuvela amazwi athi uyise uyayithanda indodana. Shuthi ukwehlisela umoya oyingcwele ngokuphelele ukuthi angene kwisiqu sesibili esinguNkulunkulu kwayisona. Lokho kwakusuka othandweni uyise analo ngendodana. Isiqu sesithathu sisibona sizongena, singuNkulunkulu ngokuphelele, sizongena kwindodana enguNkulunkulu ngokuphelele. Uma eqeda ukwehla umoya ngokupheleleyo ehlela phezu kaJesu, nawo amazwi uyiso awashoyo esezulwini, lo uyindodana yami ethandekayo, engithokozile ngayo. Usedalula ke uthando, uveza intokozo anayo. Khumbula ukuthi wayithanda indodana kusuka emaphakadeni. Nakho kunye esikufundayo, sibheka njalo ukuba khona kamoya oyingcwele kwimisebenzi yothando lukayise alibhekise kwindodana nendodana elibhekise kuyise. Uma ufunda incwadi kaLuka 10 verse 21 ifundeka kanje: ngaleso sikhathi uJesu wathokoza kumoya ongcwele wathi, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu. Ayaqhubeka kamazwi, kodwa iphuzu lalikhona. uJesu wathokoza kumoya oyingcwele, indlela azidalula ngayo kuyise ekhuleka, wazidalula ngomoya ongcwele. So lithi iBhayibheli wathokoza kumoya. So siyambona uJesu ethokoza ezokhuleka kuyise ukwenza lokho ukwenza ngomoya oyingcwele. Ngamanye amazwi ke siyambona umoya oyingcwele eyingxenye yokuzidalula kukayise, edalula uthando lwendodana, kanjalo nendodana izidalula kuyise. Ngamanye amazwi lolu uthando lomthathu emunye, isiqu sokuqala, esesibili, esesithathu, uNkulunkulu oyedwa. Lolu thando olwabo bobathathu, uma singabeka kanjalo, hayi uNkulunkulu abathathu, kodwa uthando abalibhekisa omunye elibhekisa komunye. Yileyo nto ke ngifisa iqhamuke ukuba isimangaliso indaba yothando oluphakathi komthathu emunye. Yilo oluwumsuka wezinto zonke
noluyisixazululo sezinto zonke. Sibonge kakhulu ngokusiboleka indlebe. Intshumayelo kanje siyatholakala ku YouTube na ku Spotify. Amandla Ensindiso Podcast.